Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Angibingelele babukeli nabalandeli bakaSiyavuma TV1 enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo nje zonke phela naphesheya kwezilwandle nawe edamini wakithi lapho. Hey bhuti ngithi hayi angikubingelele, ngibingelele nalaphana eSwatini kwaGogo enhla nasezantsi nakhona lapho kaNgwane. Hayi nina bekunene ngithi isandla sendlule ikhanda nje kunina nonke babukeli bakaSiyavuma TV1. Nake ngifisa ukwendlula, nake ngifisa ukukhuluma ngakho Nkosi yami, ngibonga nje ukwelulama. Ngitheke angijuke namhlanje ngize la endlini zikaSiyavuma TV1 ngizothi hayi Siyaviva phela sengivukile ngiyaphila. Babukeli kwenzeke kanjena, kade ngilele esibhedlela isikhathi esithi asibe sidanyana, kodwa ke ukulala kwami esibhedlela bekukugula lokhu kwalaba basentshonalanga. Ngiyafisa futhi ukuthi lento siyikhulumeni siyilungiseni thina belaphi ekutheni isiguli nesiguli masifika kuwe ezumelaphi sibuke ubone ukuthi lesi siguli lesi siphethe ukugula okungesiyiko kwala eladini noma kwasendombeni noma ukwase ofisini lakho ubiza ngendlela obiza ngayo. If kungesiko kwakho kungesiko kwasendombeni ungasikho kwasesigodlweni mendlulise phela umuntu ayele kulabo basentshonalanga. Mina nje ade ngiphethe i-appendix, hayi ngihlalisile ngithe mangifika kodokotela ngifika esibhedlela bathi hey lento lena phela kade sifuna ukuzenzela into ephambene. Hayi bonithini bathi hayi impela wena wabona sekuthiwa nazi imoto imile la eminyango. Mfundisi imoto seyifikile, hayi kade sekonakele, kodwa ngenhlanhla enkulu cha naku ngikhona ngibuyile ngiyaphila namandla sewakhona sengiyezwa noma ngihamba ukuthi hayi sengiyaphila. Babukeli ngifisa ukuzothi namhlanje, ngifisa ukuzothi kusuka ngeqala ngalesi sikhathi engiqale ngaso ukwenza special ezintweni zami noma ukwenza special nje ezintweni zami. Ngiyafisa ukuthi ngomhla ka 8 ngomhla ka 9 and 10 ngomhla ka 9 and 10 kuDisemba ngenze sokugcina kulonyaka, bese ngithi njengoba ngenze sokugcina hayi ngikhiphe konke phela noma bekuthiwa unecala noma bekuthiwa ukweleta ini noma bekuthiwa nje ukweleta ini. Ngiyangizwa ngithi noma bekuthiwa ukweleta ini, hayi manje hayi angisafuni ngempela. Noma bekuthiwa ukweleta ini buye uzela kimi, noma ngabe kuthiwa nixabene, noma ngabe kuthiwa uboshiwe, noma bekuthiwa uhamba liphi icala, buya sizolixoxisa. Ngisho ukuthi ngiqeda amacala njalo, siyazwana, ngisho ukuthi ngiqeda amacala. Uma unecala nje kumele uliface until liphele, kodwa buya sizolilungisa ukuthi imagistrate ayikhulume ukukhuluma okuzwakalayo. Angisho ukuthi ngiqeda amacala ngoba phela umuntu uma yonile kumele vele phela donse. Mhlawumbe une-appeal onayo, buya nayo la sizoyixoxisa ukuthi siphuma kanjani kuyona. Noma ngabe kuthiwa ufuna umsebenzi January uyeza, buya uze la. Noma ngabe kuthiwa usu-aplaye kangaka, usufake kangaka ama-CV akwenze lutho, buya nje la okugcina kulonyaka. And okugcina ngifuna ukuthi kwenzeke lento ozongitshela yona, uzofika ubhale phansi usho ukuthi mina Dlamini ngifisa ukuthi nokuthi. Ngathi yazwana phela akwesithi phela futhi enye into, kade u-aplayela imoto uyitholi, kade u-aplayela umuzi akwenzeki, buya uze la kimi bese ungiphathela uhambile laphana kami. Ngiyaxolisa nje ku-advertiser, hayi phela ningixolele Siyaviva. Mangabe ukuthi kade u-aplayela mhlawumbe umuzi, u-aplayela imoto awuyitholi, igama lakho phela ngiyangizwa mana. Hey buka mhlawumbe igama lakho kubi ngaphambili lapha naka Shoprite, fika ka Shoprite ukhiphe nje 100 rand uthi ucela bakwenzele i-ITC, uvela ufike nawo ngomhla ka 9 and 8 uze nawo la kimi uthi bakwenzele. Sizoyikhulumisa phela mina ngizobuka ukuthi isikole sakho sime kanjani la, bese ngoJanuary ngiyakuthuma ethi hambe uyokwenza application, or ngoFebruary hambe uyokwenza application. Sibone ukuthi ngoMarch, yes ngoMarch nango-April uzothini, ibond ngeke uyithole yini, imoto ngeke uyithole. Hey uthini manje lo Mngcwabo?
Mngcwabo nje ngokuvuka eguleni sekhuluma indaba ejule kangaka. Mhla 9 and 10 buya uze la. Bese ngithi kade nginabo ngoJuni, uJuni lo wayizolo. Ngangithembisile ukuthi ngizobafonela ngathi ngizobalandela. Hayi phela. Ngizobuyela kuma calls wami, ngizobuyela kunina nonke ngiphinde ngibonge kulabo abangifonelayo. uNkulunkulu bafowethu anibusise ukuthi nihlale nabo. Labade nginabo ngoJuni into engiyithanda ngabo, hayi bangibekezelele bakithi. Nami ngibuye kini njengokungibekezelela kwini. Futhi mangabe kade ukhona uladuzane vele nje ufaka upetrol ufike lapha kumina. Vele ufike nje lapha kumina ngizobona ukuthi hayi buye kunjani mnewethu nami phela ngizongibona ukuthi bangisike kanjani. Nkosi yami. Ubantu wangisabi noma abantu walini izobabe ngiyanibonisa mayeliyana laphandle lento njoba lina nje lento iyazwela. Ngomhla ka 9 and 10 abesilisa ngifisa nje u2000 rand. Abesifazane ngifisa u1500. Bese ngithi abayofika kuqala makuwesilisa ngiyomjubela u500. Ngibeke nje eceleni abawu5. Mawabesifazane abayofika kuqala futhi nabo abawu5 ngiyabajubela nabo 500. Hayi phela 50-50 bafowethu, hayi 50-50. Ngizwile ngibonile kuma comment ukuthi why to baba bese kuthiwa mama. Hayi ke ngizwile leyo comment. Abawufika kuqala ngiyajuba u500 kwabesilisa 50-50. Kwabesimama ngiyawujuba u500 futhi 50-50. Bese ke ngithi babafowethu ngiyandlula nje kule. Kunabafowethu la abathumela ama-order bathi no Mngcwabo sicela Lwamandlomgodi. Lwamandlomgodi asekhona asasebenza asenza kahle kakhulu. Mngcwabo sicela usithumelele bafake ngisho imali yabo. Manje bese kuba kubi into engiphatha kabi. Ama-order bese bengawalandi lapha laba sobe sinikeze khona ikheli. Maningake nibuke nje babukeli yiwo wonke lawa maningake nibuke eseyibuyela esebuyeza kimi ukuthi awalandiwe. Phela i-order maliphuma la ekhaya alikuthole lapha nebosini. Nawe hlala ngokubuka njalo ama-SMS wakho ukuthi le SMS ibuya. Kuba kubi phela manje usuthola ukuthi i-order seliphinde liyazibuyela la selizophinde futhi lihambe ngemali seliyale kuwe. Ngiyayicelela nje yiloko kuphela. Bese ngithi babukeli nami ngenhlanhla enkulu sengiye ngathi no kwakhona la endumbeni yami angibe nefoni landline ngoba phela yeyothasi laba. Hayi nina bothasi ngeke nibone izulu. Nake nahekela ngisho uMapholo. Niyambona uMapholo kuphila nebale elimhlophe. Niyambona u-disabled kodwa nimhekela inamba. Yini nje lento eniyenzayo? Yini nje yini? Hey, ngake ngezomjuluka. Yazi ngezomjuluka. Yazi ngake uyabona bantu empela useduzane uyambuka. Ngake nale perfume. Ngezomjuluka ukuthi bakithi. Bekithi ngifuna ukunuka nje okanginuka ngaleli la manje ngifake iperfume. Ngezomjuluka. Babenza kanjani lento le? Ungahekela umuntu ongakwazi ukuhambela ngini inamba. Uthakayephi lo muntu akawumulayini lapha azolecwa izithi sebengayekela inamba. Ngiyabuzwa la muntu ithini inombolo yakho uyabuya lapho uthi nina ninesono niyazi ninesono anakho ukuthula inombolo yami ke 073 219 3664. Angiphinde 073 219 3664. Bese ke eyadla endumbeni 034 001 0499. Eyadla endumbeni la ngisuke ngikhona uzongithola nje mawushaya ngeke kulokuthiwa bamba kancane izovina nje galakada kimi. Kodwa ama-order nani asiwenze lapha ku 073 219 3664. Mina 034 001 0499. uNkulunkulu anibusise phela niphile nonke emakhaya ngothando nangiyishintshe lento.
Uphile phela uyazi mani ngothando luka-love. Uyazi ngothando nje luka-love bakithi niphile. Nabafowethu laba abanifisela okuhle kodwa niphile nonke. Ngiyanithanda nami kakhulu. Ngiphinde ngibonge uyazi bafowethu kunobaba la engisizana naye ulaphana eGoli endaweni yaseGoli uhamba la ekhaya. Ngiyambonga kakhulu kakhulu ngesenzo sakhe ngithe ngilaphana esibhedlela ongithumelela amaflower enomama wakwakhe. Ngiyabonga kakhulu kubona singathi uNkulunkulu angababusisa unama-truck sasinabo nje la ekhaya ngomhla ka-3 kuJuni sasinabo la ekhaya banama-truck awu-345 bangithumelele nje amaflower ngilapha nesibhedlela. Nkosi yami kuluyamndeni wami bafowethu mama ngiyabonga kakhulu nobaba ngiyabonga kakhulu ngenakwenza manike nje-ke phela ngathi mangiphuma esibhedlela nawo ngathi ayebona avela akhathala nje afuna ukubuka la athanda khona kodwa nje ngajabula kakhulu ngahlala nawo isikhathi eside esibhedlela kodwa ngithe masengithi sebethi bangidischarge odokotela hayi nawo ngabona hayi ngathi ayasho ukuthi bese sikugadile indoda kade sihleli nawe kade sikubuka hayi ngiyabona enza into ayithandayo kodwa nje angiphatha kahle kakhulu. Ngibonga nodokotela kade ngisiza laphana e-medical clinic uMr Diaz. Ngiyabonga kakhulu bhuti my brother ngiyabonga kakhulu ungenzele khona kakhulu isandla nje sindlula ikhanda. Ngiyabonga. Abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yaNongaphansi imsipho uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yeshiteni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yaNongaphansi uzophila Webabiyamba lenqola yeyigibela umkhumbi kaNowa nawe sondela emkhumbini kaNowa khona uzophila kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala